pregnant. Why are you ruining my show? Nah, wena face. Ngenzeni mina? Face ngiyasithola laphana nemajaringilo sisi. Akodwa na uburong, bra. La indaba. Sinike sifazane njenjeyana mina. Ngala ngiyaqaqala sazi wena. Uyosazi Phela bengeke ngivele ngisingokuphazamisa ukuthi like la muntu bra bongeshaya. Good. Inkinga yakho iyabhamba man. Ngibonile nale attitude namntwana nami. Then that's why bese ngifike ngakhuza nawe uyazi man uburong phela. Kodwa ngiyaqaqela mina bokube bengazi futhi utona ukuthi kanje yazi nabo uzobheva friend yabo. Yeah, ayikunjani inkinga mina ngazi ngizowenza njani la muntu futhi iyabhamba phela sibhali ne. Kodwa tona mathi ngixoxele something yabo. Izinto ekanjena zinabo kwenzeka yabo. Kodwa uyazi nayo things take time tona ngithi yazi. So tona ukubekezela nakho kuzana impumelelo yabo. Sengenza kanjena tona nami ngithina yabo. Nakho ngigrendile dog. Tona nami ngakho ngigrendile nje kuthi sizovela singizophila nje tona nami. Anakhona bengishawe isikhathi bengithi angusalutho ngoba ngibone yazi ngiyadlula kahle kahle. Kodwa tona nami nje noma first 10 kodwa ngisho. Trying to find myself. My mama told me everywhere, just be yourself. By myself.